Umculo wokholo babongcobo ugxeka abafundisi namakholwa abasebenzisa belaphi bendabuko baqede baphika ukuthi bayabasebenzisa. Lokhu kusho ngesikhathi enandisa emcimbini bobophela becula behlukene noma ke emzini womelaphi wendabuko uzame kwakhe King Bhaka ngomgqibelo. Uthe yena ngeke kakufihla ukuthi uzeke kaningi noma ke uze ku King Bhaka ukuzolashwa njengabo bonke abantu abebegcwele khona. Ngiyazi ukuthi ke njengoba ke ngisho kanje kukhona abazongehlulela anginamsebenzi ke nalokho iqiniso ukuthi umuntu enamandla akumele ke simncome emakhoneni sibeke sisizakala kuyena. Ukwelashwa ngokwesinto into yethu asikwazi noma ke ukubalekela izinto zethu sihambeke nezinto zabezizwe. Abantu ke bayaxaka nje ngokusaba ngezinto zabo. Uthola ukuthi umuntu uza kumelaphi wendabuko ebusuku kuthe emini kube sengathi ke akahambi kubela noma ke kubelaphi. Nami ke njengoba ngila ngize kaningi uKing Bhaka njengomelaphi ke ngizofuna usizo lolu nani enilidingayo. Akumele ke sidle amandla omuntu uma ke ephiwe wona unamandla uKing noma ke unamandla uKing Bhaka kusho ke ubabo. Ubekusho lokhu maqede ke wathi ucela ukushaya ingoma yokugcina ukuze naye ke ayogoqa kuKing Bhaka athola usizo aluzele. Bekuvele ke kuchaza abantu befuna kaqhubeke ugcine ke seshaya inqwaba izingoma elokhu yecela ukuthi abantu ke noma ke bemcela abantu ukuthi akaqhubeke. uKing Bhaka uthe ke uma egibele stage wathi ke emalini yokucula abebevumele ngayo nobabom uyoyengeza ke ngohafu wayo ngokumela ke iqiniso. Uthe abantu ke abasalikhuluma iqiniso. Omunye ke ushaya into ecokeme ophethe noma kube phethe uhlelo kulomcimbi umthunzi imali yesoso ke xolo kuphinde ke kwachaza ke noma ke kwacaca ukuthi ke umuzi kaKing Bhaka usukulungele ukusingatha noma ngabe yiluphi uhlobo lomcimbi njengoba begcwele kunyitheka ke nabaculi besinabhededelana.